Awu, hhayi, siyezwa-ke abantu bajabule bathi i-Pirates ishaye i-Chiefs, kwasha kwacima kwavutha amalangabi bafethu. Mina le nto vele iyangijabhisa. Yabona la emhlabeni akekho umuntu othanda umuntu oshaya one. Umuntu oshaya one, cabangeke abantu abangaphezulu kweshumi 1 bashaya one. One. Hawu kahleni bafethu. Ihlazo elingaka. Jabule, shaya one. Ihlazo ezweni shaya one. Hawu kahleni bafethu. Hawu kahleni kahleni. Yabona nje mina nje ngivele ngezwa nganyela ngathi ngithi Nkosi yami. Labantu bayayibona kodwa lento umonakalo owenzakalayo. Ngithi bayawubona lo monakalo. Izwe lonke lizokwazi ukuthi uquqaba lwey'nsizwa ey'ngaka zona ziyiveza ngokuthi ishaya one. One. Hawu kahleni bafethu. Hhayi uma kunijabulisa lokho siyanibongela. Hawu siyanibongela uma kunijabulisa lokho. Hawu kahleni. Nize niyilalele unyendle lokuy'hlaza. Niyilalele unyendle lokuy'hlaza. Hawu niyihlazile. Kulungile-ke bafethu uma kunijabulisa.